imini ukuphazamisa abanye abantu. Mana ke mfowethu. Yebo. Khona umfana omncane la wangapha ngakithi. Yeah. Ocule naye. Yebo. Ukhuzani. Yebo. Siphi isizathu esifeza ukuthi ke Mdaka baba uKhuzani ngiyamthanda okokuqala lokho. uKhuzani ngiyamthanda umthanda nje umoya wakhe uyahlonipha insizwa loyana uyabona uKhuzani ngiyakusho lokho ngikusho emoyeni ngimbekela nje iminyaka emibili uma ngabe ukuthi kukhona abafana ababhekene naye angazi angizazi izitha zakhe ngoba futhi into ekumele ngicacise izitha kaKhuzani akusizona ezikaMtshengiseni uyabo njengoba sicula thina noKhuzani sicula ukuthi sijabulisa abantu angithathi izitha kaKhuzani ngibeke kimi kodwa manje into engizoyisho mina uKhuzani eminyakeni emibili ezayo akekho wabozobe samilana naye uzobe seyindidane naye njengomtshengiseni lalela ukusokhumbuza khuluma ngezitha silapha ke emgcobeni ke izolo ke ukhulukhethe uthi ukhuluma ngeni ukuthi omunye umngcobo ke lapha ke ubhala uhlelo lomngcwabo usethi ke manje ucela bemfake